Sanibona, phinde nginibikelele nje namhlanje ngaleli thuba, ngalomzuzu, ngalesi sikhathi, ngaleli hora. Bonge nje umdali wezulu nomhlaba esasilondolozile, esasenzela umusa, esazikhazimulisa nanamhlanje, esazibonakalisa ubungcwele bakhe, esazibonakalisa amandla akhe, esazibonakalisa ubukhulu bakhe, esazibonakalisa ukuthi usithanda kangakanani ngokuzivezela ngakho konke asenzela kona, ukuthi nempela ungumdali wezulu nomhlaba, ngempela ungumzali, ngempela uluthando, ngempela ungumsibekeli, ungumlondolozi, uyikho konke kukho konke ngekhathi zonke. Bantu bakaNkulunkulu, ngiyathanda ukuthi kuyona yonke into esiyibongayo lapha emhlabeni simbonge uJehova ngokuthi uyasimbulela, simbonge uJehova ngokuthi kunabantu abenza basafarishela ukuthi ngelinye ilanga bakhanyisele abanye abantu, basafarishela ukuthi ngelinye ilanga basize abanye abantu, basafarishela ukuthi ngelinye ilanga bakwazi ukuthi basize bahlenga abanye abantu, because akumnandi. For an example, akumnandi ukufunda esikoleni, but it's really really not nice, but the Lord makes you suffer so that uzothi masusufundile ukwazi ukuthi usize amanye abantu masudokotela, angithi? The Lord, so it's like you are being allowed ukuthi uphusheleke. Akumnandi odokotela bevuka ebusuku bestudisha kuningi odlula kona, but at the end of the day, all those sufferings wakho, you are suffering for other people so that bezothola usizo, so that bezothola ukuphulukiswa, so that bezothola ukuhlengwa nako konke abakudingayo. So uNkulunkulu let many people suffer ngezindlela ezahlukahlukene so that bezokwazi ukuthi babe usizo kwabanye abantu. Lapha emhlabeni siphila esikhathini noma siphila emhlabeni lapho khona olungile yena ohlezi ithola kanzima. The Lord umdali wezulu nomhlaba allowed uJesu Kristu, ngithi, engolunge ongongcwele kunabo bonke, but wamvumela ukuthi azohlupheka, ehluphekela mina nawe, ehluphekela ukuthi mina nawe sikwazi ukusindiswa, ehluphekela ukuthi mina nawe sikwazi ukuphulukiswa, ehluphekela ukuthi mina nawe sikwazi ukuthi sihlengwe, ehluphekela ukuthi mina nawe ukwazi ukuthi sithole ukuphila okuphakade, ehluphekela ukuthi mina nawe ukwazi ukuthi masuwonile wakwazi ukuthi noma usuwenzena noma yini ukwazi ukuthi uthethelele ngenxa yalokho. Imagine kwahlupheka umuntu olungile, ehluphekela isoni, ehluphekela wena. So ngaso sonke isikhathi bantu baNkulunkulu, I want us to understand ukuthi uNkulunkulu will allow abantu ukuthi bazile ukudla, bazidele, bazikhandlelane ukuthi basize abanye abantu. So whoever osezikhandlile, wazikhandla waze wasondela waba noqonda, usuke eqondela ukuthi aqondise nabanye abantu. A teacher wafunda for as many years, uhluphekela ukuthi ame phela manje la ebhodini akhombe afundise kukuthi usufundile, usummeli, wasafarisha for as many years, kungamnandi, ufunde ebusuku, extra tutorials, ukhipha izimali ezishisiwe. Nanko kumsebenzi wakho ususenkantolo manje, acace izithelo akuveli ukuthi kade wenzani all along. Ususafarishe kakhulu, uhlupheka for 7 years ufundela ukuthi ube udokotela. Siza phela abantu acace. So nezithunywa zikaNkulunkulu, uNkulunkulu let them suffer so that bezoba usizo kubantu abaningi. So what I want us to underline kakhulukazi bantu baNkulunkulu ukuthi there are many things uNkulunkulu azivezayo, asitshengise whether through dreams, visions, atshale ezindlebeni zethu, atshale ezinhlizweni, atshale ngandlela zonke. The Lord allow people ukuthi bahlupheke, bazihluphe bona, bakudele konke, because zonke izinto zasemhlabeni, number one, they are interesting, zimnandi, ziyalangazeleleka, kuningi, but the Lord will allow people ukuthi bakudele okuningi, bekudelela ukuthi wena mkhulu moni ukwazi ukuthola iqiniso, wena omkhulu moni ukwazi ukuthola ukuphila. So siphile ikhathi zokugcina, in as much as abaprofetikazi, izithunywa zikaNkulunkulu zithuka kangaka, but uNkulunkulu usazisizile. uNkulunkulu usakhanyisa ngazo, ekhanyisa ukukhanya kwakhe ngeqiniso lakhe. Because if I will have a dream about you, ngithi ngibone kwenze ku1 no2 no3, wena uzothi hayi soka wena unjalo nje amaphupho nana, kanti uNkulunkulu ukhanyise wadedela lo muntu ukuthi kubo yena ogeza emfuleni, wadedela lo muntu ukuthi avume izono zakhe,
wakufundisa konke enzelani ukuthi kube usizo kwabanye abantu. So please people, I want us to understand ngaso sonke isikhathi ukuthi every time if uNkulunkulu is allowing people to suffer, ubavumelela ukuthi basafarishele ukuthi bazosiza abanye. So ukuhlangana kwethu ngale ndlela esihlangana ngayo, ngale nkundla yokuxhumana, sihlangana ngeqiniso laNkulunkulu esilidingayo mina nawe. Because nami ngiyalidinga, nawe uyalidinga. So kwisikhathi la khona uNkulunkulu ngimdedela ukuthi asebenzise this tongue, this mouth. Ngimdedela ukuthi asebenzise this phone ukuze sikwazi ukuthi sikhanyiseleke mina nawe. Sazi ukuthi yini ezosenza sithole ukuphila okuphakade. Sazi ukuthi mina nawe yini ezosenza ukuthi sithole ukuphulukiswa. Yini ezosenza ukuthi sikwazi ukuthola ukuhlengwa nokusindiswa ngaso sonke isikhathi mina nawe. So the Lord will make other people to suffer so that bezokwazi ukuthi basize abanye abantu. I want us to understand, if we're having dreams ebusuku, wake up sibhale. Asikubhalela ukuthi ngoba nako awuyazi ngiphuphile ukuthi khona uzoxoxela abantu na cha. It's all about helping other people. It's all about ubakhansela. It's all about ukusiza. Khona wonke umuntu ezothola ukukhanya, khona wonke umuntu ezothola ukuphulukiswa. Noma ezinye izinto abantu bengayibona ngazuthi zijoke kangakanani, bebona ngazuthi zilight kangakanani, bebona ngazuthi ayisisi kangakanani, bebona ngazuthi nah, it's just that awuthanda ukukhuluma, uthanda ukwenza ukuthi. But if ezinye izinto usizijulela udiga deep within, you will understand ukuthi kahle kahle ukusizwa wena. So siphila ezweni lemimoya kakhulu bantu baNkulunkulu. Imimoya initiate abantu ngezindlela ezincane, ezinganakekile, ezifihlakele futhi. So I had a dream, Jim. 5 August. Ngiphupha, I'm seeing this guy. You know those guys abama nerds ezikoleni. Those guys nje abayifundelayo, abazihlalele ezincwadini bezibukela, abanye abaningi bafaka izibuko, abangahlangani nje nezinto eziningi, abanabangani noma nabo kodwa hleze ezithulela abangani bakhe makuthiwa kuyohamba weekend uzothi cha nje hleze beyiphethe kahle, behlezi beyiqoqile, behlezi belalela othisha, behlezi benza zonke izinto, yonke into yabo bafuna ukuyenza right, bafuna ukuyenza perfect, bafuna ukuyenza ngendlela efanelekile. So I am seeing that kind of guy in this dream. Ngibona lo mfana oyinerd and mangimbheka usendlini yakhe. He's busy studying. And now kuvele kuqhamuke this girl. Meqhamuka le ntombazane igqoke nje ikhindile, igqoke nje imakeuphile, yinhle nani. So mayiqhamuka lo mfana avele ayivalele umnyango. And immediately I was so excited in this dream. Ngajabula ngathi siyabonga. Wayivalela le ntombazane ngoba le ntombazane, because I had it in me. uNkulunkulu watshela kakhulu kumina ukuthi le ntombazane kahle kahle ibizofuna ukuthi lo mfana initiate in this soul winning thing sexually. But kuthi ekuhamba isikhathi ngathi ngiyabuka how lo mfana usephinde wayivulela futhi le ntombazane. Ngathi ngiyabona sebengaphakathi, sengingaphandle, sengiyabezwa bayakhuluma. Bayaxoxa nayo le ntombazane nomfana. Imina osevalelwe ngaphandle manje. Imina ongaphandle komnyango, angisambona umfana, angisambona intombazane, bona bangaphakathi. Mind you, it's the bedroom of this guy and nomfana uzihlalela yedwa. You know those guys thola ukuthi izoshonela abazali, ahlale yedwa, athwala umuzi kodwa ngenxa ukuthi uyiphethe kahle. Awuphathe kahle nje umuzi, thola ukuthi uyondliwa mhlawumbe monthly benefits njalo ngenyanga, abazali bebesebenza kahle, aqhubeka uphathe kahle, aqhubeka afunde, you know, things like that. So lo mfana was living that kind of life, but njengamanje le ntombazane ifike ingene. And listen to what that girl said. Yathi zitike ngami. Imagine something like that. Methi zitike ngami, usho ukuthi you can sleep with me ngendlela othanda ngayo. You can use any position. Ungangibeka ungibhekisele ungenze nanoma yini oyithandayo. Zitike ngami. Kanjani sexually? Kanjani ngekwezocansi? Mind you, methi zitike ngami. Umnikeza an opportunity ethandwayo abantu besilisa ngithi, because abantu besilisa ngaso sonke isikhathi umuntu wesilisa uwa nje into encane, uwa ngeso, mewabuka nje hayi sekubedile.
Not knowing what eventually happened, because uNkulunkulu didn't take me to broad enough to understand did the guy actually say yes, or did they actually carry on sexually having sex, or kwenzakalani. But the girl just came at zitike ngami. So nayo-ke indaba uNkulunkulu ayicacisa kakhulu. Simphefumulo ngithi, we are souls. And siyinyama. This is inyama, this is your soul. Now, lezi zinto lezi zihlangene ngezenzo zakho. Because whatever oyenza enyameni i-influence isoul yakho. Whatever oyenza enyameni igqilaza umphefumulo wakho. Whatever oyenza emphefumulweni wakho igqilaza inyama yakho. So if umphefumulo wakho uwondla ngoNkulunkulu, inyama yakho iyagqilazeka ezintweni ezingekho right. Uwenze konke okukaNkulunkulu. Why? Because uwondla umphefumulo wakho. If uwondla inyama, umphefumulo wakho uyagqilazeka. Ebese bounded to whatever ebekade enziwa inyama. That is why athi umuntu mephuzile, akhathale, avilaphe, angakwazi ukwenza lutho, umphefumulo wakho wenzakala ngawo uyagqilazeka. So it is a lie. I want to repeat it is a lie ukuthi ayikho ukuthi yonke into yenze enyameni ay influence umphefumulo wakho. Hayi wenyama ngiwenzile wenyama nani umphefumulo cha. Yabo lo ngcola kade wenze wenyameni kuyangcolisa umphefumulo wakho. Exactly. So whatever that you do enyameni influences umphefumulo wakho. So ngifuna ukuyaphi nalokho? Ngifuna ukuthi singabantu we are bound soul ngama souls wethu. So if nihlangana sexually, nihlangana ngokwenyama kanje, ngokocansi, if you have sex with someone, you are binding souls. Niyabophana kanje, it's like ubopha ifindo. Ngoba senihlangene. Lithi iBhayibheli lithi basebeba nyamanye. You are one. If you sleep with someone, you are one with them. That is why ucansi ngaphandle komshado luyisono. Why? Because mase nishadile nisuke seninto eyodwa. Ngaso sonke isikhathi kumele hlezi sazi singabantu baNkulunkulu ukuthi you are binding souls. So indaba isekuthenini ke, if that person loyamphefumulo loyana unama spirits thizeni ahlukahlukene, mase usuhlangana nalomzimba, every spirit engala automatically izangala. It's like umjovo. If umjovo ungena kuwena enyameni, yonke into la kumjovo automatically yaphusheka izongena kuwena khaxa. Why? Because ngokuhlangana kwezinto okungala kuyashifta kuze ngala, okungala kushifte kuze ngala, kuhlangana, and then kube into eyodwa, kube united. Niyahlangana nomndeni, angithi uhlangane naphaka, nihlangane noba u2. If ngathi nihlele nje mhlawumbe wena nowesilisa nihlele endlini eyodwa, okuqhamukayo ongenayo ngiyazasho ukuthi lo cha, because nihlele indawonye ngithi. So ngaso sonke isikhathi if sihlangana singabantu kumele hlezi sazi ukuthi we become one. So uNkulunkulu befisa ukungicacisela kakhulu, understand kakhulu with this dream. If sengil visualizer and I understand it, ukuthi there is a lot of initiation enzakala emhlabeni. Abantu ba initiatewa ekuthenini bazilahlekise kangakanani. Because yabo umphefumulo wakho mawusa clean, mawusa fresh, mawusa usuke, because emhlabeni nje wasigcwele imoya ekungcola, imoya engcolile ngithi, the more igcwala ifuna ukuthi bonke abantu bangcole phela. Bonke abantu babe initiated, wonke umuntu khala phakathi. Yena shona sivivaneni. Lo osaclean uzozela ngayo yonke indlela ukuthi initiate naye. Khona naye ezongena ebini, khona naye ezongena engcoleni. Sonke siyazi ukuthi izingane lezi esayiphethe kahle, izingane lezi sa right ezama nerds,
zisuke zihlambulukile ziklini zingenasici zingenasono. But lezi ey'phuza y'bhema zihamba amaphathi nani nani, kufuneka indlela ukuthi nazo zi-initiate-we so that nazo zizokwazi ukuthi zenze into engcolile nento ebhedayo. So kuzofika that girl azomlinga ngento ezoba buthakathaka bakhe, because for every male olwa ngeso uzokwenza indlela ngaso sonke isikhathi ukuthi kube nento ezomenza awe. So kuzozana indlela ukuthi ngoba umuntu wesilisa vele. And yena ngikaze understand ukuthi njengoba lo sisi ezifuna ukulala nami khona into azongifaka yona. Mhlawumbe uzomfaka umoya omnyama, satanism or whatsoever. Kodwa nizothi senilele lo moya uzobe usushifta kuze usuku usuzongena kuwena. You're busy enjoying yourself on top of her, on top of him. Khona umoya osukayo, usuka komunye uya komunye. There's a shift. There's a movement. There's a split. That is why abantu abaningi bake bathi mina nje first time yami nomuntu engalala naye ukuqala angisoze ngamkhohlwa, ngimbona khona nje kuyavuka lokho. Because you are bound. There is a soul tie. Nibophene naye kahle kahle. Nisayinto eyodwa naye kahle kahle. That is why ngahlukaneki nomuntu oseke walala naye. Kuba nzima. Abanye wethu yakushaya akuhlukaneki naye. Wethu yakufebela akuhlukaneki naye. Wethu akuhlukaneki naye. Wethu yakutshontsha akuhlukaneki naye. Because of that soul tie. But the unfortunate part ukuthi lama soul ties, they transfer spirits bantu baNkulunkulu. They transfer imoya obhedayo, imoya obumnyama. They transfer imoya obusathane. They transfer imoya engekho right, engcolile. So the more they transfer all these spirits, all these bad spirits, that is when abantu belimala ke. That is when abantu bethola ukuthi babe initiated ngezindlela ezinga-understandeki. So usulalile nalo wesifazane because sonke siyazi ukuthi into meyenzeka kanye. Kukuthatha ukuthi uyenze kanye into ukuze ukwazi ukuphinde uyenze okwesibili. Mase usuyenzile okwesibili, okwesithathu kulula kabi. Okwesine sekuyinjwayelo phela. So kukuthatha ukuthi yenze kanye. So uma usulalile nalo wesifazane kuzophinde kube nalo lukuluku, because that spirit angithi selast sisukile sazohlala kuwena. And then wena ke okade uyinete kade uyiphethe kahle usuzoba nelast. Ngeke usathanda lo sisi kuphela, usuzothanda nabanye. Kade uyiphethe kahle uyinsizwa nsi. Usuzohamba sofuna umuntu wesifazane ke manje usuyajola ke nawe manje usuyalala ke manje, because ubukade umuhle, ubukade uthandeka, bekufuna ukuthi nawe ungcoliswe, bekufuna ukuthi nawe ulahlekiswe, bekufuna ukuthi nawe ungaphulukiswa, bekufuna ukuthi nawe umosheleke ithuba ukuze ukwazi ukuthi ungahlengeki, ukwazi ukuthi ungcole nawe. Because imimoya ijabulela ukuthi wonke umuntu angcole lapha emhlabeni. Ayafunakala umuntu ongcwele, because ongcwele is a huge threat to them. Uyinkinga kakhulu kubona. So there's a lot of initiation eyenzakala emhlabeni. This is just a portrait uNkulunkulu akade eyibeka through that dream. Ezithi nje esifazane zitike ngami. Kahle kahle uyisisebenzi nje yena esizodlulisa this spirit. Mase sewudlulisile lo moya, lo wesilisa naye udlulisele kwabanye, nomunye udlulisele kwabanye, nomunye udlulisele kwabanye. Izinto zobumnyama bantu baNkulunkulu uzosimangaza. Kuningi okwenzeke ebumnyameni okuyinkinga, kuningi okwenzeke ebumnyameni okusibulalayo. And it's all about, pass it to another one. The more the merrier. Angithi nomunye kanjalo kanjalo. Adlulisele nomunye akadlulisele omunye akadlulisele omunye. Pass it to another one, nomunye another one. Ngoba sithi asifuna ukusha sodwa, namadimoni awufuna ukusha wodwa. Afuna ukusha with as many people as they can. So whoever ungatholakala kuyazama impela ukuthi atholakala. But zisindise wena umuntu kaNkulunkulu ugade, uzingcwelise, uzihlenge. Uhlele wazi ukuthi unoJesu empilweni yakho, uhlele wazi ukuthi sekukhona uNkulunkulu. Ungenzena noma yini. If you want to be married, qala uvumele uNkulunkulu qala. Umjolo uyisono, ukulala nomuntu ngaphandle komshado kuyisono. Allow God ukuthi akuvulele iminyango qala. Yonke into yakho yenze kahle ngendlela efanelekile. Otherwise you'll be bounding souls with many people. Otherwise you'll be causing trouble for yourself. Otherwise you'll be passing ama-spirits elast, ama-spirits obumnyama, ama-spirits obusathane to many people uyisebenzi ungazi.
So let's come back to the Father, sithole ukukhanya, sikwazi ukubona ukuthi nalo muntu lo ngeke. This girl azofika nje ezokuvulela amathanga nje just like that. Azothi zitike ngami noma ungenza nanoma yini. Because uyazi ukuthi just so that nawe. Because I want to promise you something bantu baNkulunkulu. Akekho umuntu onomona njengomuntu oyisihluleki. Unomona because uyazi ukuthi mina ngihlulekile ngibhedile. The more nomona ufuna ukuthi nawe uhluleke ubhede njenganaye. Nanku usathana namademoni bahlulekile babhedile. So banomona. Ufuna ukuthi sonke sibhede njenganabo. So wenze njani sobavumela sibhede ngempela nathi? So wenze njani? Konke kulele kuthina. Ngama-choices esiwenzayo, ngesikuvumelayo kanye nesikuphikisayo. Kodwa ithuba lisakhona uJesu asithandile. So sibuyele kuyena senzeni intando kaBaba ohlala ekhaya ezulwini. Khona ezokwazi usisindisa siphulukisa sihlenge ezintweni zonke. Ngoba imoya is busy spreading itself njengamanje. Ispreada kuloya naloya naloya, ispreada ngocansi. Ispreada ngomjolo. Ispreada ngayo yonke into ephula imithetho kaNkulunkulu ngotshwala. Ispreada ngogwayi, ispreada ngokudla ongafanelekile. Ispreada ngayo yonke indlela. Asigawule sibheke, asiqaphele abantu baNkulunkulu. Qaphela inkanuko zakho, qaphela okufisayo, qaphela okulangazelelayo, qaphela okucabangayo. Zondle ngoNkulunkulu njalo so that uzohlezi uphulukisiwe, so that uzohlezi sebukhoneni nasendaweni efanelekile lapho kuthandeka khona. Thola ukusindisa, thola ukuhlengeka kona konke. Kwase nje benani bosisi lo umyalezo nje ofishana uNkulunkulu athanda ukuthi sibe nawo ukuthi sazi singabantu baNkulunkulu ukuthi imoya is busy spreading itself. So qaphela. Ungazitshela ukuthi yakuthanda. Kanti cha, bese sobumnyama nje. Kahle hle uyisatanist. Kahle hle uyidemoni. Usebenzisela umzimba just so that lizo-initiate nawe, lizofaka nawe, lizojova nawe, nawe khona uzofana nalo. Kwasibe nani bosisi engakhohlwa ukuthi uNkulunkulu yesizonda kakhulu isono futhi uyabuthanda kakhulu ubungcwele. Ezinye izinkundla zokuxhumana khona uTikTok where there are short clips or 10 minutes. Instagram, TikTok uLihle Ithemba, ku Facebook uLihle Ithemba Mzobe where there's short writings, short clips, and then bese kuba Instagram uLihle Ithemba Wende Mzobe. Kwase nje benani nibosise kakhulu. Kwase sisize sikwazi ukuthi sizisize thina. Sikwazi ukuthi sihlengeke. Ngoba kuningi okwenzakala emhlabeni bantu kaNkulunkulu. Ubumnyama. Kuningi obubenzayo ebumnyameni. Asikufuneni ukukhanya. Khona kuzoxhopheka. Usibalekele. Because isho njalo ithi resist the devil so that he can flee away from you. Ithina kumele simnqabele so that sizosibalekela. But thina masivumela yonke into uzohlala nathi, uzosifudumeza ngathi bese siyasola egcina kosuku. Kwase nje benani bosisi kakhulu. Manje uzophakade. Amen.